Ayeye kwamakhutha ayeye. Nikwatila ngeke nginike into engiyiphethe. Ayeye kwamakhutha ayeye. Ayeye kwamakhutha ayeye. Ngicela ukuzinziza ishama khalo sithi Jovicho. Elukuzo mama belilizela kulilizele mama. Sipindombi. Sipindombi. Kwasuba. Kwasuba. Konke zokwenzeka. Konke niredi. Niredi. Ngingene la. Niredi. Ayeye kwamakhutha ayeye. Ayeye kwamakhutha ayeye. Ayeye kwamakhutha ayeye. Niredi. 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 Niredi kwamakhutha. Ayeye kwamakhutha ayeye. Niredi. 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 Malapho niredi. Niredi. Ake ngizumlilizelo. Jumani atumesizweni sata somjebe na mtena msiba kajobecho matone maja kisasa maja taiboku. Inabasi tete masenyi mani mkoto kosi kasi jabe kana masi. Jiksinari jabe itijunde. Jiksinari jabe itija ini. Jabe itija ini. Jikchanja mochanjo galam. Chanja mochanjo galam. Api. Chanja mochanjo galam. Chanja mochanjo galam. Chanja meza. Chanja meza. Chanja insista. Chanja mosisi. Ake ngibona abantu ukuthi bayaphila. Viva ANC viva. Phambili ANC phambili. Anginiswa. Viva ANC viva. Viva ANC viva. Viva Ketelezi viva. Viva Ketelezi viva. Ni right. Suka madoda namhlanje ngaze ngajabula kuzoshuba namhlanje. Nabalapha ngaphandle kuzoshuba ngiyafuna ukuya kubo manje. Viva ANC viva. Viva ANC viva. Viva ANC viva. Abafuna izela. Bapa masih. Viva ANC viva. Viva Ketelezi viva. Siap tadi Ketelezi. Siap tadi Kansela. Oke. Angka masih. Angka masih. Mandi lewat masih. Vanile banda maseti. Aye, mani zarani ne. Nena sonde. Nena sonde. Eso es en agón. Okay, eso es. Okay, man. Isobuzo mbuzo mawuphendule ngiplay man. Ukhona mazi uKetelezi. Ukhona mazi uKetelezi. Are you sure? Ubani kama lenga nika Ketelezi ngani? Avele mapenzi bathi ulilitha.
Ake ngibuze umbuzo oyi-1. Zoqale ngithatha umuntu bese ngibuza umbuzo. Ubani ukhanselana la endaweni? Ukhanselana la endaweni. Ngolini. Animazi. Ubani ukhanselana la endaweni? Asemthaleni izandla kwa R500 wakhupha. Thatha naye enye ibhole phansi. Uthi uThabisile Zungu. Uright. Uzowina yini la? Ufuna ukubona uzophendula. Uzowina ukhansela. Yebo. Yini kusho wenza usho njalo? Ngoba uzosinika zonke izinto esizidingayo. Ngiyamthanda. Yebo. Thatha nawe R300 wakho. Someone. Thank you. Ngibuza omnye umbuzo futhi. Ngibuza mfuna ukubona. Eliphi iqembu olithandayo elisebenzayo la endaweni? Wensi. Yini okwenza usho kanjani? Ngiyawuthanda Uthanda bani la? Ngithanda uMamzungu. uMamzungu. Yini emenza ukuthi uyamthanda kakhulu? Lo ngamthanda ngishima nje eqali eqazobeka. Awu wasemshaleni izandla enkulu. Thatha nawe R500 wakho. Right, sengibuza omunye umbuzo wokugcina. Awuthi ngene ngengapha. Uyanazi ikhansela ungalikhomba. Ngamkhomba. Usambe uyongikhombisela. Uzothola R500 mawungikhombisela. Angimazi mina kodwa ngifuna ukudla. Ngimazele efonini. Bona. Nansi R500 wakho. Lalelani. Bengibingelela nje. Mina mkhulu. Owakabona. Lalelani. Bengibingelela kusazoba mnandi. Unfortunately, bengizomemezela ukuthi mina sengizophatha la. Yezwa. Mina sengizophatha la. Right. Okay, lalelani ke. Okokuqala ngizothanda ukungoma. Ngiyaqala ukuthi sesingaba khona empilweni yami. Kube nekhansela elidela konke. Uma ngithi elidela konke, lithi iBhayibheli umele usomuhle uyayidela izimvu zakhe. Afune eyodwa elahlekile. Amen bazalwane. Elami namhlanje lithi bengingamazi kodwa ngimazele efonini. Kodwa namhlanje ngimbonile. Abafundi esibami bona ade bemazi, but mina namhlanje bengiqala ukumbona. Ngizwe kuthiwa wafika kwami ngingekho. Wafike wakhalela abantu ayabafica. Wathi ngizoyilahla ngizozehlisa. Engikufunayo nje ukuthi noma ingane zami zingasangivotelanga, kodwa ngisho ngithi ngashiya isibusiso Khethelezi ngokufika kwakho. Kunesibusiso sasa. Niyazile amagama ami? Noma lithi iBhayibheli uJesu uthi mayihlele ephafuleni abafundi bakhe uthi ngosuku lokugcina ukhona oyongikhaphela ongiphika iqhude lika kanjani lingakakhali. Ngizothi kuwe namhlanje ukhona oyophika ikhansela iqhude lingakakhali ngelanga lani loku aningiyanginiswa mani ngelanga lani azoke ukhona oyomkhaphela kodwa naleluza igama lami lokugcina. Uthi namhlanje Khethelezi ngizokunika iplatform. If I give you the stage, I know the rest will follow. If ngikunika stage, I know Khethelezi ukuthi ukunyathela kwakho kwamakhutha kuleli ground abangasebenzi umsebenzi bayoyithola. Abangashadile imishado bayoyithola. Abangayithola izindlu bayoyithola. Abanganabo abafazi bayobakhola. Ababoshiwe bayokala.
kwemajele abadubula abantu bawubayeka ubadubula namhlanje ngizoletha isibusiso lana ukhona uamenini namhlanje ngizoqaqa ithunya namhlanje inhlanhla yonke yakubalekela namhlanje ngiyayibuyisa namhlanje ogula yosinda ogama kamama ukhansela. To me, you deserve the best. I know ukuthi endleleni mayihamba ngihlala ngisho ngihamba ngishumayela komnambithi koJobe yonke indawo abawathanda amakhansela kodwa ngelinye ilanga iBhayibheli lithi uma usudlulile emhlabeni ufike ezulwini sawuye esogweni munye umbuzo obuza ubaba uNkulunkulu ubungeke ungikhumbule ngokodwa engokuhlokode ngikwenzile niyangizwa ngithini akukho ilokodwa kwenzile okuhle nembeza niyawazi nembeza wakho yawazi ehamba ebusuku ewevuka enlwela mina la ngimbone khona ukuthi yaphila ngimbone ebuya ezozehlisa angifuna ukutshela manga ngijwayele ukwabona amakhansela bathaza kumina ezela into zawo amaningi asuke ezela imithi ethi ngifuna ukuvotela kodwa mina ufike kwami ngekho wathi angizele emuthi angizele lutho kodwa ngizomcela ukuthi azofaka umthandazo kamakhutha abantu bayongiphika ngevoti kodwa maybe ukhona ushintsha umqondo athi mina kodwa ngiyambona lo nengizwile ngithi bazalwane Moses mayihamba nabantwana baka-Israyeli endleleni kavuka izinto bathi Moses besidla besiphuza lapha kade siphuma khona Moses somile manje lethi iBhayibheli Moses washaya itshe kwavela amanzi phuza kodwa inkinga kaMoses mayise amandla esenawo uyabarobha abantwana bakwa-Israyeli uthi nawabona lamanzi amandla uqhamukise kuMoses lithi Moses uyalibona yini iKhenani kodwa njani ngeke ungene eKhenani ngeke Moses uzulibone iKhenani amen bazalwane njengamanje ngizocela mina ukumbona namhlanje ngizwile umama ungikhombile yena ngicela ukumbona ngicela ukumbusisa ngizwile ngithini ngicela ukumbusisa futhi nize nibatshele nabanye ukuthi angichemile no-ANC angichemile no-EFF angichemile no-DA angichemile no-AFP nabo futhi nibatshele ukuthi hambani niyoyilahle ey'nyaweni zalwamuntu ngithanda ngoba uNkulunkulu uphela umama ukuhlakanipha bonke abanye mabeguqa bethandaza bajwayele ukuthi sicela imali sicela yonke into yena uthi inkosi ngipha ukuhlakanipha lento ayenzile wekhombise ini ukuhlakanipha wathi khethe lezi umhlaka wami useduze ngidinga indawo yami ibe nesibusiso noma ngafika amaqili ngoba nize ningadideke endleleni bakhona bayoqhamuka bazenza ubungcono ukudlula yena bafika abanye baboleka imoto zakhethelezi bazoshaya iconvoy bathi thina sonenzela u1 sinenzela u2 sinenzela u3 kodwa nifane nomfazi kalothi ningabheke emuva kodwa nifane namahasha abakamantombi nithi thina sibheke kuphi forever backward never ngicela umama ukhansela sondele ngaphambili simshayeleni izandla enkulu kakhulu sililizele anguzi umlilizelo ake sililizele ngisamakhwali njengamanje umama ukhansela esengaphambili ake sililizele njengamanje umama ukhansela esengaphambili anguzi umlilizelo ngapha ngiyaliyeka ke ake ngize umlilizelo ngapha ngibona umlilizelo ake sengaphambili umama ukhansela abengelele nje akhulume nezingane zakhe ngaphambi kokuthi nimphike ngelanga lokubhoda kodwa ngibona ukuthi laba bazomphika ake ngibone laba bathi mina ngeke ngize ngimphike danke ngiyabonga bobaba ngiyabonga bomama ngiyabonga bosisi ake ngibabone ngapha bathi ngeke ngize ngimphike ngeke ngize ngimphike lalelani ngimtshele
ikhona isurprise enginiphathele yona kodwa not manje. Ngicela 2 weeks after qeda ukuvota. Because njengamanje angifuni senza namapopaya ngithi. Ngifike njengamanje niye neningi. Ngifuna ukwenza lento engayenzela indelana abangibuka ku YouTube nabona into engayenzela indelana. Ngifuna ukuzoyenza la but uma isethembiso sami nawe sisigcinile angithi. Give me 2 weeks after ivote. Bese kumenyezela bese kuthiwa bakulahlile ngoba phela uma umlahli ulahle mina sengisenzile isiqiniseko kuyena ngeza nami ngicela wenze sami isivumelano esami nawe angithi nami khonto engizoyenza kodwa ke lento engizofika ngiyishela ayingathi ngifake enkingeni ngizobe ngizopha nina abalandeli bami ngizobe ngizopha nina nibancane kakhulu ngeke ningihlule ngizolayina nje emang ngicela ukubuza mangangithengela ibhasi elikhulu eli1 lingathathwa ubali ngahlala kuba nalibanga lingabi lizohlala kubani kuma mkhansela ayasimzene bingelela ngoba nami phela ngisho ngithi angimazi akabingelela nayo bingelela bamkhansela sanibonani emphakathi asithuleni kancane ninjani Sase sabusiseka namhlanje kuba nomkhulu umkhulu Khehleleza ingane kodwa simbiza ngomkhulu njengalokhu nami ugogo la endaweni angeke ngithathe isikhathi senu kudala nilinde umkhulu usefikile uzonilethela ibusiso ngizocela ukuthi nangalo leyasuku nimkhumbule umkhulu Khehleleza ukuthi wafike wakhuluma nani wathini angeke ngikhulume kakhulu umkhulu Khehleleza ngoba ngikhuluma nabantu abangaziyo abantu engiphile nabo for 5 years bayalwazi ugalelo lwami nokuthi ngibuye ngize ngibe candidate manje it's because bayibonile imisebenzi yami ngicabanga ukuthi kube angiyenzanga kahle ngaba ngikho namhlanje ngabe kunomunye umuntu kodwa nje ngithi mphakathi engiwuthandayo nani engaziyo ukuthi niyangithanda ngithi nginithanda ngothando lukaLove uvame ukuthi umfundi uDr Khehleleza ku YouTube athi nginithanda ngothando lukaLove nami nginithanda ngothando lukaLove engikucelayo kumina ukuthi uma sesiphumelele ngomhla ka1 ngoba ngiyazi ukuthi uzophumelela sondelani kumina baye bathi abakholwayo umuntu makhulumeka naye umama odlekayo ngiyumama odlekayo mina niyazi mphakathi ngizoncenga kumina ukuthi kube njalo ngomhla ka1 asimshayeleni izandla ezinkulu kakhulu ngiyamdabukela usahlala phansi ngoba kuyashuba manje ake ngibuze umbuzo wodwa hayi ningahlala phansi mase khona ihlalo ngizoqaphela nje uhleli phansi ake ngibuze umbuzo oyi1 njengamanje umuntu ozokhuluma uzothula then okadezela ukuzosizakala uzothula buke mina angithi lo kade engazeli ukuzosizakala Nkosi yami ahlehle kancane ngoba sizokuphotha siyahlonipha kodwa mase kufanele siphotha sokuphotha ngiyacela ke sithi kwehlisa kancane umsindo right ukhona yini umuntu othi Khehlelezi ngiyawusebenzisa umagic oil or uzosaba umngane wakho ngifuna umuntu ozothula umfakazi ngenecklace niyayazi necklace kaKhehlelezi yamanje woza now asale senginike imali airtime hawu nigqoke necklace abanye bafitela abanye bafitela emawabona alright lalelani Nkosi yami nikude kakhulu right lalelani ngifuna namhlanje umuntu othi ngizothula ubufakazi ngenecklace ngizothula ubufakazi ngemagic oil ngizothula ukhona ophethe amakhandlela ngoba namhlanje kunento engiphathele yona today I'm here to bless you ngithe mina
3 weeks or 2 weeks after kuvotiwe ngizobuya la. One, into engizoyibuyela la, ngizobuyela abantu abangasebenzi abathi mina sengiyasebenza. Number 2, before nginike into engizobe nginiphathele yona, ngizofuna ukufakaza ukuthi Khethelezi sewufikile yini eyenzeke emndenini wami. Angikunezo. Amakhandlela ngize nawo ngiwabusisile alapha yana econtaineri. Ngicela ukuthi ube nenhlanhla. Kunomthandazo sihlala sihamba siwenza koNewcastle Nambithi Mahlabathino, umthandazo weyibani. La engisuke ngithi sonke siyawaphakamisa. Siyawehlisa ngithi siyawaphakamisa, siyawehlisa. Uzoba nebhadi uthenga ikhandlela kade engalone lami lapha. Ikhandlela elithandazeliwe lashisela impepha likule ya container. Uhamba ufika uthenga ikhandlela elimhlophe neliyelo. La isobe sithi siyawaphakamisa, siyawehlisa. Inecklace imalini? $400. Okay, lalelani, ningajaka. Imani lalelani nizwe kahle. Nizwe kahle. Ukhalisa 400 angithi. Into zikaKhethelezi cha, angibizi imali encane. Ngoba ngiyazi ukuthi nami mangikulethela into, angikulethela into enjani. It's a take it or leave it. Injalo nje. Ayiboli but ikwi demand ifuneka ngisho phesheya kwelwandle. Namhlanje jabulela ukuthi le ndoda ila kumina. Yayizwa le nto. Namhlanje you won't believe uzothuka sengihambile. Uthi ngempela lo muntu ebekhona. Ngempela le chain okhulunywa ngayo ijike phambi kwami. Imali sengiyiphethe ngahlulwa kuyikhipha. Ibe 500 or 400. $400 kuphe ekhemesi. Esontweni. Ekhemesi $500. Lalelani ke. Abantu bakaMakhutha bayakhala bathi thina mkhulu besize kwena asizanga kunecklace. Mina ngithi bengingazile kwena bengizokutshela ngenecklace. Uyangizwa ukuthi ngithini? Namhlanje bengingazile kwena ngizokutshela ngenecklace, ngizokutshela ngamakhandlela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungabheki mina uthi impumelelo maybe Khethelezi. Impumelelo kuma products wami. Mina amandla ami ungathathile ngawehlisela kuma products wami ukuthi wena uhambe uyosizakala. Lalela. Umuntu othi mina ngizofuna impumelelo. Ugogo nangu uthi ngizofuna impumelelo. Sho kanjalo gogo ngithi. Upho umntana wakho oqala. Ukhona ngimshiye ekhaya. Jesus. Ngibona inzilo. Uyangizwa ngithini? Ngibona inzilo kodwa angeke ngize ngiqale. Ngisazoyiqala lento wonke umuntu esephethe amakhandlela. Uma ngempela namhlanje uthi ngiyafisa le ndoda iyenze lento ejwayele ukuyenza kwabanye abantu. Gijima. Lalela bayangizwa lapha econtaineri. Inecklace bengithe bayithatha $500. Kodwa ngeke bayithatha $500 ngoba nidele yonke into nanethwa imvula. Ngifisa ngesifiso sami wonke umuntu alayinayo ilandi inecklace. Inecklace $500 hambani banike ngo half price izoba $250. Uthi mawuqeda lapho uze nayo duze kwami ngizokubusisa $250 necklace bazokunika laphana uthole nekhandlela iyelo nelimhlophe. Ukhona umuntu ophethe magic oil ngiqale ngimtshele ngemagic oil uthi yini magic oil ngoba uhlaluzwa khulunywa ngayo Khosini, uhlaluzwa khulunywa ngayo uVuma FM, uhlaluzwa khulunywa ngayo awuyazi magic oil yini. Ngicela ophethe magic oil ngibakhombise bese ngibatshela ngemisebenzi yayo. Ngiyabonga mama. Right, lalela nathi into. Igama lalento imagic oil. Lento ulalele kahle ungizwe. Ngesikhosa bathi ncinci ngaka. Kodwa yo yamandi into. Mandi. Lento igama layo magic oil. Uzulingi ungalingi ungikhulume kabi uphethe lento. Ngoba lamafutha wavalile nje azohamba phele. Bathi wavalile. That is why igama layo kuthiwa magic oil. Uma ngifuna ngikwazi ukwalanda esengaka. Likudukela ibhodlela mawufika kumina ngithi likhona. La ngikuprovela khona ukuthi ngisuke ngwathathile. Ngisuke ngingazi ukuthi wasebenze yazi abangaka ngithi. Kodwa ngizofika ngikhiphe lona ngithi akuwana lawo. Uthi awuyibona bese ngaka vele. Nankaka buyini. This is not just a normal oil. A magic oil igama la. Kodwa before niyithenge lalelani nasi prophet. Uma ngizoza la namhlanje ebusuku ngilele. Kunento engiyibonisiwe ngilele ebusuku. Ngibonisa intombazana abathi uJabu. Noma ngithi ngiboniswe abantu okuthiwa oJabu. Bathi abamantombazana basendaweni.
ngaboniswa umuntu abathi uSibu wasendaweni, abantu abathi uSibu basendaweni. Uthi uNkulunkulu kimi kusazolwa abantu kuthiwa ngihambe nge-Adams. Adams kuphi mangila? Kungapha. Ngibona kusuka igenge from Adams izohlasela igenge yala endaweni. Ngabona kuchitheka igazi. Ngibona imoto NUL ikuphi lapha? Ikuphi lapha? Imbumbulu. Suthi uNkulunkulu uyangilahla manje ungikhomba ngapha. Ngibona imoto NUL. Ngibona iEtios emhlophe. Ngabona iPolo enesinqa NPS. Oblapha. Lezi moto nisazoyibona la. Bengifuna abantu abahlakaniphile, especially insizwa ezihlakaniphile. Bengifisa lenkulumo mangiyikhuluma niqophe ngamafoni futhi abanye nithathe nigcine bese ngifuna abantu abahlakaniphile ukuze masiyenzeka nithi wakhuluma ukhethelezi. Ngibona kulala insizwa eziwu4 ngelanga lokuvota. 4 kwalimala umuntu wesifazane. Kwathiwa angifuni umuntu abathi uJabu noma abantu abathi oJabu endaweni. Ubani umuntu abathi uAbigail wakaNgcobo iSport. Abigail wakaNgcobo. Sengiyasuka manje. Noma ngazi igama lami ngukhethelezi. Ongakathi umbona. Igama lami nguBarnabas. Sonbiza nonke ngamagama one by one. Sawubona sisi. Uyaphila? Uzalwe ngo-1971. Igama lami nguBarnabas. Nikhona. Lalela sisi. Igama lakho uAbigail. Yebo. WakaNgcobo. Igama lakho lesibili uNonhlanhla. Yebo. Naphila kaMakhutha. Ukhona tikhethelezi ngiyacela ungisize. Today I want to prophesy. Uphuma wakho. Angizwa baba. Wakwakwazi. Sondela la. Abangamazi. Namhlanje ufuna ukungazi. Lento ojwayele ukuyizokhozini noma ojwayele ukuyibona ku YouTube. Yinto esukuyenzeka niyamazi obhuti. Niyamazi. Ngithe ngelanga lokuvota ngibona kulala umuntu phansi. Nangokuqala. This guy is very active, amazi. But ngimbona active entweni sikhathini eningi hlakaniphile. Niyangizwa ukuthi ngithini? Uleko noma uNkulunkulu le into ezinjalo igama. Yebo. Lalela. Igama lami ngubani mase ngiprofeta? Abana ngazi othi Barnabas. Asiso sonke sithi Barnabas. Abona sandawana. Sandawana. Kata na mechi kwa nyaruta. Yes. Nukula busisi. Lale. Nonhlanhla. Yebo. Uke wathandana nomuntu abathi uSipho. Yebo. Lalela. Oh Nkosi yami. Jesus. Yaphila khona. Thatha nasisibosisi. uNkulunkulu azakuqina. Akubusise uyazi. Namadola kuphethe azophola. Uyazi. Akuqale nini?
kade kuqala azaphola gama lami ngubhana phasi nabangamazi mongazi ngiyangizwa ngithini lalela ke sisu nonhlanhla kunento eyenzeke ekhaya kini ngo-1987 bekumhla ka-2 June isikhathi kwaku-13 minutes past 5 ntambama la okwaduka khona umuntu owayizilile wayotholakala ekhaya komalumakho la atholakala khona kanti kunesisu ayikade sesikhiphile ekhulelwe ezilile saswe likhulele nzeke yaphila manga ugcineni nokuhleba wazala ukhona lo mngane wakho ethanda imanhlangene ngobhozi kakhulu sisazwana ikejene good night ikejene wazala yakhangeza mazela kweredio namhlanje ngibona live zakho manje la bese lifikile okay asenzeni kanje ngoba mangiphuma la ngizofaka umuntu enimthandayo angimfakanga ngamasibombi kwipost ngoba ngibonile ukuthi nizovele hey ngithi makho yazi ukuthi ngizofaka uba ngifuna ngisuka la nisale ngigrove angithi ngisuka la umuntu ozongena la uTips ngiyamazi uTips ithi ngoma yakhe silala kuphi silale emathaveni uzwakubathisi wazana uTips sebenzisa amabosha wena ngalomboda yamazi mama ngihamba la ngimbabe ngezandla animazi kanti ninjani engazani endaweni imala nenambona senyambona ukhona umkweleta imali yakhe baba ukhona umkweleta hayi usho ukuthi awukweleta imali nakweleta imali ibona abathi awakweleta alright bengisakhaza ngoMagic Oil bengisakhaza ngoMagic Oil uNkulunkulu ukhuluma nami nangu ubhuti omunye ozodutshulwa nangu ubhuti ogqoka ikepisi le-ANC suka kuyena uye straight nangu ubhuti ogqoka ikepisi wafaka isigqoko ekhanda ogqoka ikepisi wafaka isigqoko ekhanda ikepisi le-Adidas wena bhuti emva kwakho ubhuti omemva kwakho nangoke lo bhuti omemva kwakho nangoke sondela ke bhuti uNkulunkulu ukhulumile ngizokutawula ngisho uhlele emotweni ngizokubiza ngegama ubilo bhuti sondela khehla lapho sondela baba nimdluliseni imvulela indlela ngimsiza sondela bhuti ngeke ngize ngiprofet ukhululeke ngizoqala ngifuna ipermission kuwe ukuthi ngiqhubeke noma ngini wena uzonginika ipermission phela into engizoyisho iyodwa ukuthi ngizwa khali rifle ngizwa khali isibhamu esikhulu lendoda isala phansi kodwa
engizokusho ukuthi buthi namhlanje unqotshiwe. Sengifikile futhi ngibonile. Namhlanje unqotshiwe yezwa. Yebo. Sengikubonile futhi ngikuvimbile. Uma umela phaya uthi umkhulu kimi mthinti. Uthi umkhulu sengemthintile. Ngabona kusuka insizwa efolweni. Zawela zazofika la. But uma dutshulwa wena bekungafuneki wena vele. Kunezimpi kade ziliwe. Wathinteka ngoba angazi noma unomngane oyi-owner noma unomngane nawe o-owner something noma ama-Uber noma o-owner amatekisi. Unawo. Lalela. Kunendaba ethinta bona iziyolinka wena. Uyangizwa ngithini? Uma le ndaba isukuma ihamba iziyothinta igama lesibhamu esingekho emthethweni bese kuthiwa sagcina kuwe. Uyangizwa ngithini? Ngiyaxolisa. Angikwazi kodwa mawufuna ngiye deep down into details ngoba sebesizakela abanye bathi namhlanje sasizwe indaba zakhe. Ngizokushela inamba yami ngamasipho. Okay. Ungilandele. Okay. Ena ungilandele ungafika ulayini. Ngizofika kugcwele kagcwala ba. Uthi no le ndoda yangichapha nesithubini. Kunomuntu omele ngimsize. Ngisiza wena. Nenye insizwa yakagumede. Ngisize. Uyangizwa ngithini? Ngisize wena. Ngisize nenye insizwa yakagumede. Ngithi ngimsize. Hey, free of charge. Ngeke charge. Ngizwa kukhala umuntu owu-anti wakho ethi umntakasisi waze wadlula kabuhlungu. Kodwa into emnandi ukuthi lento ngiyisho nonke nibhekile angithi angimazi. Uyangazi wena Lutho. uyaqala ukungibona awukwazi ukungibona na ku-YouTube. Uyaqala ukubona uyaqala ukungibona kodwa uNkulunkulu uthenga usize ulapha ya. Uyangizwa kuthini? Yebo. Uzogada uzogada umuntu abathi usibu kuthiwa ngisho kanjani? Uyangizwa ngithini? Insizwa kunendaba ezokhulunywe iziyodlalelwa kwendawo sefolweni ngakaBox. Ilahlala khona umlando. Lalela. Yazi abantu lento bangayithatha kancane. Ngizwa makumele kuvotwe noma ngolanga lokuvotwa lobhuti kuthiwa kasekho emhlabeni. Abantu baphatheka. Ngibona ama-tapes, ngibona plastic or silver. Sumbozi. But not only you. Nale ndoda le. Sondela ngapha khehlela. Uyamazi lo bhuti lo? Awumazi. Uyamazi lo baba? Amazi. Ngibona but funny lo uthema kadlula wena udlule ume negenge yakho noma ume nabantu bayazi Castle Light uphuza ini Castle Light. Jesus yes ngibona Petopia Petopia ngibona ubhale Castle Light. Uyangizwa ngithini? Yebo. Yayazi le nto kuthiwa iskanki nsa Yebo. layibhema Yebo. lalela by then mayiphethe lo bhodlela le-Castle Light ebekade qeda kubhema. Yazi ngibona ushaya mawushaya kanjena ubeke ubhiya wakho ume nensizwe ezintathu niyihlalele nje wakhala i-rifle kabi wakhala ipistili kabi kodwa ipistili yagcina ikuthintile thinta la phansi kwenhliziyo wadlula on the spot. But masikuthinta khehle isibhamu sikuthinta usemotweni. Uyangizwa ngithini? Yebo. Kunendaba esuka esingawela ibridge sithi siya hayibo umuntu noma imall Philani Mall yini leyo? Yini leyo? Ayimona. Mall. Uyayazi leyo ndawo? Yebo. Ikuphi? Ina ngasefoni emlaza wa.
kunentombazane. Le ntombazane abantu usiphe. Uyangizwa ngithini? Siphelele. Yebo. Uyangizwa ngithini? Yebo. Ekuluse ngefoni. Mayikulusa. Ilokhu iyakulusa. Iyakulusa. Yabona le ntombazane mayikulusa ithi usuka manje. Usuka manje la ephilani. Uwelele phesheya kamakhuthi. Mawusuka khona uyawela. Welela ngapha. Yeah. Uwelele lapha. Welele. Yes. Angiyazi le ndawo. Mina ngikhamke ngapha ku freeway. Nako futhi bengilandela amagadi. Yena ukuthi siyajika manje siyangena athi. Kodwa khehla lami ngizokusiza. Uyezwa? Ngizokusiza. Kodwa ngicela ukuthi mangikusiza ne. Ngicela ukuthi ngikusize kanje. Ngicela ikhali. Uyezwa? Sikhale usinde. Usinde kwisini. Mawusinda kwisini ebese ubuyela ingqondo ukuthi yasho le ndoda athi izoyenza njani izongisiza. Unesibindi? Unesibindi? Hayi lutho. Eh? Hayi unazi. Awunazi? Oh. Ubani umuntu abathi uthabani omaziyo? Umjito sebenza la. Umjito sebenza naye. Urazi. Uthi umjito. Umjito. Umjito ngisebenza naye. Lalela, bengisase laphana futhi. KuNonhlanhla. Nonhlanhla. Yebo. Uke wathandana noMsiphosi. Uke wathandana noMsiphosi. Sipho. All right. Lalela Nonhlanhla. Yebo. Uma ngikubuka uthi umkhulu kimi angiphimisele ngamanti. Wasikhiphelani isisu sikaSipho. Wayekuhlukumeza. Nanoma wayekuhlukumeza wena. Kuneqiniso ongalikhuluma. Wathandana nomngani kaSipho ababethi uAyanda. Lalela. Uzungiphikisa futhi. Yebo. Wena uthi wayekuhlukumeza. Yebo. Wena ungamhlukumezi. Ngihlukumeza. Kancane usho kanjani ukuthi ngangimfihlela. Do you know ukuthi uSipho ayinabantu abadala? Angazi. Uyakhumbula kulesithathu ekseni ku20:06 ekseni ekuvusa. Yebo. Hey, wakuvusa wakubuzana. Bangibuza ukuthi ngibhaqele nomngani wami. Da. Nabangihlebayo bangaphindi bayenze leyo. Nabangihlebayo bangaphindi kanjani? Bangaphindi bayenze. Igama lami. Ngihlala la makhulu. Sala la kamakulu. Yebo. Ukhona umuntu abadlamini owazana naye. Yebo khona. Oyinsizwa. Yebo. Lalela. Yebo. Uke wantshontshelwa. Wakhe ngike imoto zami eyodwa La umuzo uthe uke wantshontshelwa imoto. Yebo. Lalela ke. Uyayifuna ihansi. Yebo. Uyayifuna ihansi. Yebo. Bayazi indawo kuthiwa ise-prosperity. Uyakwazi lapho? Prosperity. Ba-profeta manje. Uyakwazi lapho? Yebo ngakwazi. Umuzi wakho lapho? Umzona kuselisha Spain. Isango elibhekele. Yebo ubhekele akwazi. Ma.
Angithi mina director manje. Abama ungena bakho. Sasa sami lesi sabani. Sasa left. Mawuphuma kanje khona indlu. Azi round nomsiswa noma yini asanda renovate noma ubuye renovate mukuyakha. Yeah, renovate ngithi. Lana ngithi. Right. Sisuke lapho ne? Sidlule. Phambili kancane. Kunento eyimbali noma isihlahla. Ekhona lapho ne? Yeah. Right. Ngithi yosidirect ngomuzwa. Lalela. Mawufika kuleso sihlahla. Mawugudla ngaka right kancane. Kunamapipe la ambele phansi. Yeah, sisters. Yes. Ngithi. Right. Uma sisuka lapho. Uma unganginika into yokumba. Ibe phansi. Manje. Uyazi into okuthiwa isigubhu lezi igubhu elithandayo engifuna ukuyithatha phecelezi. Ngiyibona. Malalela. Wakwa enyangeni ofuna isigubhu sikali lapho. Awukazi usifuna. Kodwa usuyasifisa manje. Ngeke ngashaya ngayo. Ngeke ngasifika. Manga. Yabona nawe uze kube mnandi. Asisebenze ngoyebo noma ungangidirect baba, ungayiprofeti, mina ngiprofeta. Direct umuzi wakho, direct amapipe akho, direct inyanga. One day you uke wawela uthukela. Yeah. Mawela uthukela wayabe inyanga. Engeke ngiyibize ngoba ngisaba lento. Saba lento. Yeah. Uthema wafika wahlala phansi, wathi madala, washo kanjalo wena. Yeah. Hey, yes. That was the way that I remember you. Ilambile futhi ngihluphe. Yeah. Konke nganginakho kunjani? Washala la. Nakho. Yabona ukuthi uma ukhuluma kanjalo, lenyanga ukhumbule kahle ke kuyisa umqondo. Lenyanga yoma. Yacela umfana ukuthi akayithenge idrink phansi. But isestop. Athintele idrink. Ukhumbule kahle. Yeah. Lalela. Uthi umkhulu kimi. Isikhathi kwakuwa bo2 ziya bo3 ntambama. Yeah. Yes. Yeah. Kwakade kunabantu afika waqalwa linda. Yeah. Asiyangena. Before ungene kunesithongwane esaqalisa ngathi sifuna ukubamba ngathi uyazena. Ngala. Lalela. Kuba bawazela ngala. Maulala. Kunesalwazi sabika sakuthiphisa ungasinaka wena esizala umama wakho. Ukuthi lo muntu ozebele usebenza ngemkhovu. Ngoba ngizwa mawusalele kunento yaqala ngathi yakuklinya ngathi ubaleka umphefumulo wathuka futhi. Yebo. Uthe mawuthuka wabizwa wathi Yeah. ake ngibuze a stupid question baba umbuzo njengawunakile. Wathi mawuthandana nomuntu wesifazane noma ekhuleni kwakho noma uthandana nomuntu wadlula emhlabeni umuntu wesifazane wanomuntu odlula emhlabeni uthandana naye. Lalela. Kuneyingane zakho zamawele okwakuthiwa uAndile noSabelo ezamithwa umuntu wesifazane wayizala zajike zafa ngengozi akakutshelanga iqiniso. Lelo langa ufika kuleyo nyanga ithatha ikhokhi iphuza kunohlanga akufaka lona olangena ngapha lwangena ngapha olunye langena la olunye langena la. Uyezwa ngithini? Lento kwathiwa into yemali waqathwa ngayo. Uyangizwa ngithanda? Wathi uyaqaba. Kunomuthi akakunika wona wathi uzowukhulumisa. Uyangizwa ngithini? Uthi bayengcwele 2 months after ubuye khona wawimoto. Zawe ibini washola. Baba ema uzotshelwa yimina. Baba ngiyakufundela amanothi. Fundela amanothi baba. Njengamanje siyendabeni manje siya straight. Uyazwa? Saya zathi zithi zawa uthi umoya engcwele wafanele zibulala abantu.
uyezwa ngithini uthi uyayingcele kimi uyalandelwa wena ulandelwa ama-ops ama-private investigate ubona uvulela into ey'thatha kuthiwa usars akakulandela uyangizwa ngithini ngoba konke okusebenzile kuphelile kanti kunendaba emayo ethinta umuntu wesifazane uke wacabana nomunye umuntu wesifazane wangathi nifike esiphethweni sokuthi ngcono sihlukane noma sihlukanise wafunga lo muntu wesifazane wathi siyoke sibone ukuthi ophelelaphi hey baba mawunemali ngeke ngize ngikulinde ukuthi uzofika esigodweni yezo hamba uthenga ichain mawulala namhlanje ulala ukhanyisa ikhandlela eliyelo nelimhlophe likhanya ubusuku bonke ukhulume uyezwa uthi konke enganginakho kuyobuya ngegama lasekhaya komalumami kuyobuya enganginakho khehlela namhlanje ngikhuluma nezidala zakini ezakithi nyama angeke ngikhulume nezakini konke enganginakho kuyobuya ake sibone 3 months 90 days lo ngikunika wona sibone kuyenzeka Thetha nami hambe lapha necontainer yes bakunike necklace mahala angeke ngicharge lutho free of charge hambe uthatha mahala hlala ifakile bonke abakufuna bawujikala nabodwa yabo hambe econtainer lapha uthatha necklace mahala hlala ifakile siyabonga hambe khona sisi wena izinto zizolunga kodwa manje kumele uqale uvuma amacala akho noma ungasawavuma ngakimi ngelinye ilanga uhambe uyenza iladi uyihlambululo ngoba unemoya yabantu abadala kodwa inkinga senadlala inyanga kakhulu uzwile ngitheni hamba lapha niyothenga amakhandlela awu2 eliyenele limhlophe uNkulunkulu akubusise gogo ngikubona uyinikele otshwaleni usazohamba ungene otshwaleni kakhulu yeah angizwa gogo oyaphuza yebo nkosiyami ngizokunika imali uyezwa mangikunika imali uhambe uyothenga inkukhu emhlophe uyezwa ebese uthenga umuthi abathi igobongo elimhlophe uyezwa ebriya ebese ukuyiphalaza ngayo lento gobongo yes uNkulunkulu azakubusisa mina enye futhi ungayiphuzi hambe ethenga ukudla sabo right ukhona sabathengile amakhandlela ngikhuleka ngifuna uprofeta I want to prophesy ngicela nihambe niyothenga amakhandlela uyothenga ichain uyigqoke ngithe banikeze ngo250 wonke umuntu ogulayo ofuna ukusizakala hamba othenga laphana ngo215 banike ichain necklace nekhandlela eliyelo nelimhlophe nibuye la ngoba kusafanele ngenza izinto zenzeke uTips usefikile akakafiki ake ngenze kanje basazothenga abantu angithi njengamanje usuke ekhaya mawusuke ekhaya ukhona othi mina Khehlelezi ngake ngathi ngilele ebusuku ngakuphupha othi Khehlelezi ngakubona emaphushe nami lalela unenhlanhla iphupho lakho makathi lalinokhehlelezi nenhlanhla wena ongakangiphuphi umthandazo wakho awuthi ngiyafisa ukumphupha lo baba noma ungangidelela nje uthi lo mfana ngiyafisa ukumphupha ningakhohlwa ukuthi ekseni ngiyanibingelela futhi ngiyanithanda ngiyasho emsakazweni ini iVuma FM suke kunongizwa lapho ngisuke nginithandazela abantu bakaMakhutha nginithandazela njengamanje kungenzeka kumela uyagembula kodwa igambling ihlala ithatha imali yakho iSuperbet kakhulu uyayidlala iloti ihlala ihamba kade wawufuna umshado abafana badlala ngawo ufuna intombi idlala ngawo lalela namhlanje ngizokutshela ngithi today is your day namhlanje unenhlanhla wena ozokwazi ukufinyelela ezicathulweni zami ngoba impumelelo yakho ilele kulezi zicathulo oyibonayo uyangizwa ukuthi ngithini impumelelo yakho ngitheni ilele kuphi
Ngikhuluma ngengane encane, ngikhuluma ngobaba omdala, ngikhuluma ngani noma ubani. Namhlanje impumelelo yakho ilele kuphi? Kulezi inkathulo. Kungenzeka umile mawusuka lana uyahamba uyothenga i-airtime uyohleba ukuthi bekhona impela lokho ehlelezi ayikho indaba yakhe. Namhlanje ngithi kuwena ngicela ungizame, zama, try. Thatha le mali yakho athi khona ngoba mangitshela ngithi i-necklace i-250 sengehlisa ngathi amakhandlela ngathi magic oil u-400 ngathi ngayehlisa still uyakhala. Lalela ngithini kuwe, ngithi thatha u-50 rand wakho, thatha 100 rand wakho, uyezwa uzowuphose inyaweni zikaKhethelezi uthi ukhulume ngenhliziyo, Khethelezi nakho engikufunayo, ngihlasela izitha angisakwazi ukuhamba, Khethelezi ngifuna lokhu, ngifuna umsebenzi, uyagula ubaba wami uyagula, kunemali okumele iqaqeke kodwa ayiphume. Namhlanje ngithi zama, thatha imali yakho usondele phambili uze kimi. Uhlala kuphi? eClermont. Kodwa namhlanje uzile la. Hayi ngoba ulethwe yini? Ulethwe sagcina sine deal nalo baba. Ngathi makuphele it's either 2 months noma kwaphela u800 rand wakhe engayiwina ngilotho abuye kimi ngimnike 20,000 rand. Imani ungezi baba uzoyifuna namhlanje ngoba angiboni ukuthi 2 months awukaphela ngithi. Awukaphela ngithi. Usuke wayidlala babilotho. Yebo ngidlale. Uyidlale nini? Isuka nje lapha ngayiphe ngayidlala. Ekulandela. Wageja kangakanani nami? Babamba kanjani? Ngaba mina ngizo5 kwase kuba ibonus ka6. Letha ngithi. Saba nedili. Idile saba nayo sathi mina ngizomnika ngithi. Asengeke igama ngamasibongo aliyeka ngamasibongo. Igama lokuthi uma uwinile nami phela unginika ngithi. Akanginike. Ngiyabona umuntu omnyama unjani? Nifike njengamanje ninikele la. Yabo njengamanje benizonikela. Into emnandi ukuthi abaningi beni bebenibona njengelima ngithi. Imnandi mayisenjalo. Uyabancane kanje. Yabona njengoba bezonikela umntanami, uzoyinikela ngono, nangomnye uzoyinikela ngo10 rand wakhe. Uma lo mntwana aqala kwenzeka izimangaliso, bayabuya bathi no. Nathi sitela le ndoda ibuye sizonikela. No baba naye benjalo. Wathi mayibuka uKhethelezi wabuka umfanyana. Wakhohle ukuthi kunento engihamba nayo. Njengamanje lo baba angazi ukuthi maybe iproof ukho uzile nali ticket lakho noma uze nani sifuna iproof baba. Cha baba kusho ukuthi ilotho ngiyibambile kodwa ayikafike esandleni sami. Ya bathi kusho ukuthi imali enjengelotho baba kusho ukuthi ngithe mangiyala la ngidlale khona base bethi kusho ukuthi kufanele bekwenze iprocess. So izobathi izobanini kuwe. Kusho ukuthi ngiyakhona kusasa. Uyakhona kusasa. Ngicela wenze kanjena ke baba. Yebo. Usebenzisa lipi bank? Sebenzisa Nedbank. Ngicela mina iproof yami babe ngiba nayo ukuthi mawusuzonginika imali ifuna nani nebank statement eshoyo futhi angazi ngaya kanjani naye siye bank siya nawe bank kanje ufike urequest ibank statement uzoyifakela iphini ngabona uyishaya kanje uyikhipha iphume emshinini ngifuna ukuyibona lapho ila engizokholwa khona nguThomas ngoba nawe ungakholelwa kimi angithi bese ke ungipho ngokwami okaKhesari ukuthi kubani phela ngeke ngibeke nibusise nje kanjalo lo baba kokuqala unenecklace yami unomagic oil wami unamakhandlela ami ngamnika nemali ngaphezulu ngamtshela ukuthi akayenze inani wanikela niyayizwa leyo nto so baba uzoza nini Sunday uzoza esontweni yebo baba uNkulunkulu akubusisa siyohlangana Sunday okwamanje ngijabule Sunday siyadibana it's either Sunday nizofika esontweni ofuna ukuyoyibonela noma nibuka uYouTube ngifuna ngikhombise lento oh basekhona bafuna ukunikela ngicela umuntu ofuna ukuzonikela manje ake kuzonikela umuntu othi 1 mawuzonikela ngemali yakho manje thandi ngizonikelela ukuthi ngiyaphuza utshwala kodwa ngiyabona ukuthi bayangibambezela owoqala lo ngiyajola kodwa umjolo uyangibambezela ngizonikelela abantu bakithi asebadlule emhlabeni ukuthi ababhiye babajike basibheke somndeni abantu abazonikela labo
abawu3 ngicela bazonikelela lokho othi uzonikela manje akazonikelela lokho othi ngizonikelela ukuthi ngiyaphuza ngizonikelela abantu bakithi ukuthi lapho bekhona abangibheke lapho bekhona abasibheke sumndeni siyabafowethu sizwane sithole imisebenzi ngizonikelela lokho abasondele ngokusheshsha bese ngaphambili before standards nilungisa imentshisi sizolayita amakhandlela ozonikela ngaphambili uzonikelela lokho nje manje bawuzonikela abanayo imali yokukhokhela ama-school fees abazali abanazo imali zokukhokhela ama-school fees abangiyakhuleka namhlanje abanye imndeni yabo iboshiwe isemajele abangiyakhuleka namhlanje abegabela phakathi ababamfike endaweni inkosi ukhona into eyenzakalayo namhlanje ngizotshala nkosi ngizotshala umnotho nkosi ayoceba abantwana bakho abakule ndawo ayoceba nkosi bakhulula abantwana bakho bakhulule nkosi yakho bakhulule nkosi bakhulule nkosi yaphakathi babakhulekela imishado babakhulekela imishado nkosi abanye bese bethenjisa imishado kodwa amadoda athikile bavusimisa abangikhulekela ukhetho igama likaJesu siyakhuleka amen asifaka sisibane siyasehlisa kancane asisiphakamise futhi ngicela uyenze lento ngicela uyenze lento ngicela uyenze lento phakamisa isibani sakho phakamisa kancane nje sehlise futhi sehlise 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 phakama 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 Jesus baba ingilosi yakho usasale sesifana phakama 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 right stage isibani sakho stage isibani sakho elusiphakamise nje sikanjalo sicishile baba Nkosi konke abantu abadala namhlanje abantu abadala abakhulume kubo abantu abadala abakhulume kubo abantu abadala abakhulume kubo ababantu abantu abadala abakhulume njengamanje abantu abadala abakhulume Nkosi abakhulume abantu abadala madoda amakhulu siyakhuleka ndodana enkulu ngiyakhuleka madoda amakhulu ngiyakhuleka kini ndodana saphezulu makhosi amakhulu makhosi amhlophe doda yes my lord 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 abe kamenda manja baba kamenda manja baba nyasande sasande spaghetti baba nyasisa matimoni baba nyasisa matimoni baba nyasisa matimoni namanje baba nyakalekisi moyo baba yesifo sokuwa siyophuma baba banezifo sokuwa siyophuma baba bathunyela izilwane siyophuma namhlanje phuma baba siyophuma Nkosi izilwane baba siyophuma izilwane baba siyophuma izilwane baba siyaphuma namhlanje baba siyaphuma baba nezifo sokuwa siyaphuma phuma Timoni phuma Timoni baba imoya ngiyamelana nayo melana nemoya namhlanje abathunyela izilwane namhlanje ilwane zobahluphekiza siyophuma ngiyikhipha imoya ngibuyisela kubo ayiphume imoya emini ayiphume imoya ayiphume imoya ayiphume imoya ayiphume imoya phuma Timoni phuma Timoni phuma Timoni phuma kamina amandla phuma kamina amandla moya phumele buyemva yobuyela lapho velakho yobuyela lapho velakho Satana kanasi sabela Satana kanasi sabela baba ngiyayiqalekisa imoya baba ngiyayiqalekisa imoya kaSatanism Satan phuma phuma Santi moya enhluphe yaphuma moya enhluphe yaphuma
Imoya yenhlupho kuyaphuma. Imoya yenhlupho kuyaphuma. Jesus. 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 Imoya yabantu abadala iyakhuluma manje. Serabakatabaza. Imoya yabantu abadala iyakhuluma manje. Imoya yabantu abadala iyakhuluma manje. Imoya yabantu abadala iyakhuluma manje. Imoya yabantu abadala iyakhuluma namhlanje. Melana noSathane. Akaphuma uSathane. Phuma, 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 phuma. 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 Phuma demoni. Phuma Sathane. Phuma Sathane. Phuma Sathane. Phuma Sathane. Yes. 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 Khulule Nkosi. Yes. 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 Phuma. Phuma namhlanje. Phuma namhlanje. Phuma. Yes. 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 Imoya phuma namhlanje. Namhlanje imoya phuma. Fire. Songa sisho nsithi fire. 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 Phuma. Phuma demoni. Phuma demoni. Phuma demoni. Namhlanje ukhululiwe. Namhlanje imoya kaSathane yaphuma. Akaphethe imoya yokuhweba namhlanje yaphuma. Namhlanje imoya yaphuma namhlanje. Sibalekisa imoya. Sibalekisa imoya. Sibalekisa imoya. Alekisa imoya. Alekisa imoya. Yebo. Yebo. Phakamisa amakhandlela lakho pho. Phakamisa amakhandlela lakho pho. Phakamisa amakhandlela lakho. Namhlanje amadimoni ayaphuma. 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 Yes. Yes, yetla moya ngcwele. Yes, moya ngcwele. Sihlabelele sonke, sihlabelele sonke. Sihlabelele lapho khona ingakutholi lento. Ingakutholi lento. Ingakutholi lento. Uma sihlabelele izomthola. Sihlabelele lapho khona, sihlabelele lapho khona. Sihlabelele lapho khona, sihlabelele. Mabinekesi yako kunentezayo wenzakala. Mabinekesi yako yes, yes, kunentezayo wenzakala. Mabinekesi yako namakhandlela akho uhlabelele lapho khona. Kunento efuna ukwenzeka manje. Kunento efuna ukwenzeka manje. Kunento efuna ukwenzeka. Yes.
Besho ngicela uzongihlabelela ngiyakholela egameni lika Jesu kuphela uphinde ungihlabelelela ingoma yami le engayihlabelela ngengoma ngebirthday ka Brett ngiyakholelwa ela siphakamise izandla kunosathane la ngizolwa egameni lika Jesu ngiyakholelwa
Inabantu abajabule benjabule. Yangempela. Nansi khona. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bafowethu. Usithatha nisibeke endaweni. Vele sile vele manje. Yazi nenkinga. Kunomuntu osithathayo ufuna ukubona madam. Siyayizile siyayazi futhi. Sesila. Siyabonga. Kulukona manje ngijabulo. Vela ngisho phesheya goli yonke indawo. Sibuka abantu of more than 300,000 abasibukayo. So ngifuna simnike support angithi. Asimshayeleni izandla sililizele wasendaweni. Wasendaweni uthi uzocula igospel. Bazomdlalela ebiband yonke into. Sanibona? Ninjani? Kamala muzwe ngakhwela. Ngizolenzela lokho ekwenzayo kodwa ngelinye ilanga kuyofanele nithenge iCD because ngiyarecorda ngise studio. So ingoma engizoyicula bazongilekelela umkhulu useshile ukuthi bazongilekelela so ngizozama ngenza live mhlawumbe ingoma ejwayelekile. Ngicela ukwenza le ethi kanti yini lengayithola. Kanti yini lengayithola. Ngayithola yehlane. Saloku ngayithola Hangoba zonke izimpi Nkosi Kanti yini le ngayithola Ngayithola yedane Nkosi Saloku ngayithola Hangoba zonke izimpi Kanti yini le ngayithola Hello.
umuntu esephumelele baqala la siba support sibavotele sibabone sebelapha yana abe kumnandi ukubona umuntu esephesheya kwelwandle uthi hayi lona wakithi ke lona angithi ake size lo wenkondlo siseshaya inkondlo yakhe sanibona igama lami Sindisi Ngagumela uzaningilisa ngaphela nanginika abazulu ngakhona nami ngiphosela bona inselelo ukuba bangaloko sibambe izinyathelo njenongenani basiqede yami indlela kungenjalo ngophosela manje ngiyafunga ngiyagomela bazongena ebumnandi ngenhloso yokujabulisa imizimba nesihliziyo ezingikhohlisa kanti lezinyathelo yabahalakalasha waphefumula phezulu maqede wathula bambuka baguqa ngadala ngenhloso yokunikela umphefumulo wakhe ezandle zikazidali bathi somali swabonile amandla akho ngakho amukela umphefumulo wakho Sindisi Ngagumela sishayele izandla enkulu sanibonani igama lami ngingu-Amanda ngizocela igospel uyalalelwa uSomandla noma isimo osingavuma kunento engifuna ukuzwisana nasengivala sawuzothatha sengivala ngicela ukuthi the same song ne nizwe talent lalo mntwana lingakanani awuyikho the same song fikile ngoma nje same song asithuleni
ngoba niyithatha kancane. Engani netalent elikhulu kakhulu. Sondela lana sisi. Uyasonta kodwa. Usonta kuphi? Apostol. Kumele azosonta kumina. Shine, apostol, shine. Shine, uphakameni shine. Hawu, kanti amaNazaretha angaka. Amathalente. Bazalwane. Pama Nazareth. Pama Nazareth. Akona Nazareth. Ziphi Zion. Ziphi Zion. Sosala na ngizosala na. Singache. Sosala na. Ngizosala na. Hamsoze ngade. Umuntu nomuntu nendawo yakhe. Kumele wethathe indawo yakho. Kumele wethathe indawo yakho. Kumele wethathe indawo yakho. Kumele wethathe indawo yakho. Uthathe indawo yakho. Awu ziphi Zion. Izohlala lana.
Sishiye bani? Hey, inkonzo. Hayibo. Abaningi abasonto yabona lapha emuva lapha. Hayi abasonto. Niyasonta. Hawukele thunga lami. Hawukele thunga lami. Hawukele thunga lami. Alright, sizothi masiqeda la. Wonke umuntu bengifisa ahambe ephethe iskipa ngithi. Lesi sibusiswe yimi ningavumi banikeza kwenye indawo. Lesi sibusiswe bani? Ngiyabonga. Bathi ke manje zithathu ibeke lapha. Lalelani. Sizobana manje sizosuka ku10 lalela uTips. Usaphakathi manje. Amazing. Are you ready for the Tips? Wasuka. Kunjani manje? Yashunga la site, za site. La site. Ayoyo, nizoti ayoyo, la site. La site. La site. La site. Silala kuphi? Silalema. Silala kuphi? La. All right. Asithini 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Is der Black Life TV?